Awukhesida lokuqina tsimbe ngagubi phenti lakudala elimaqapha wafresh andlula ama-2K kanti bapho obhukutana nabo baby girl. Baby girl, hayibo ngimdala kabi wena. Bathi inkube endala ilala abantwana nami ngiyafisa ukuzolo yakhiswa kudala ubandlululo. Shushu mntana ngisuke sizostofa amalahle nje. Sithathele mina sisikhonza apho uyikhulisele. Uzozenzani izinga zomuntu omdala ejabukile bekhona ontanga yakho. Inkinga amaphola agijima kakhulu futhi awahlala isikhathi eside kwiphangile. Ngithe dlula mfana sengimdala. Dlula boy. Manje tatazela mzondoda. Uzokwazi ukuthi ukhuluma naye lo muntu? Mfethu, ikuseni alifani nemanje. Kodwa wena njengekabeme yakudala ngiyathemba ukuthi uzokumisa. Emfuna lo sisi ndoda nazi ngiyamthanda nje yazi. Ayusho kahle mfana nawe ukhonzaphi nale voice yakhe esho kamnandi. Uma usukhuluma naye njalo ungamkhombisi ukuthi uyamsapha. Kanti vele umkhuzele kanjani unekuseni? Kanti khululeka. Yazi mina ngimbonile ukuthi inkulumo yami naye akayixwayi ekuseni yabona. Kodwa ke into ofanele ngiyenze, kumele ngimkele ngenxele. Kwenziwa njalo. Hawu nami. Ngiyadlala. Uyayibona ukuthi njalo. Wena njalo ngelila ngiyomisa ngenhliziyo. Kwamele uyigcine lento yakhe ngiyakutshela mfana. Ngishilo ngathi uyavevezela wena. Kodwa ke hayi khululeka uphethe mina kulokho. Awuthi ngimshayele kuphela. Hayi, ungamshayeli kuphela. Umshayeli kuphela. Ngobani? Lalela uzobona ukuthi manje simthatha kancane. Into omele uyenze wena hamba kuye njengamanje. Umcela ukuthi izinto uzolala. Njani sisi khona? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisathi ngizowa ngicele lapha awusaphisa nje ukuxoxa nje nawe kancane. Hey, yini engezeni? Umuntu omdala wengane noma ingane zawo umuntu omdala? Angazi. Kodwa mhlambe kunesizathu esenza ukuthi akubizele eceleni. Mhlambe ngabe uzile mangathiwa besikhona isizathu. Hey, yehla imkhubu ingane sezasibiza nje eceleni kanjalo. Yazi into ezonisebenzela abafana bami. Ngitshele ayizele yena la nginasikhathi. Sawubona. Yebo wenzo. Njani? Ngikhona njani? Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi uyithobe unikeze nesikhashana sokuthi ngikwazi ukuzoba seduzane kwakho. Ngiyazi ukuthi ubhizi kakhulu kodwa kunento ethile nje bengifisa ukuyikhuluma nawe. Ngiphinde ke. Ngizosena sibiza ngathi singontanga yeni sasibhukuda nani? Banjani? Ukuze singakumosheli isikhathi ngicelela umfowethu ukuthi angawuphenduli lo mbuzo. Asho ukuthi ubizeleni. Oh, usuyazi ukuthi ngibizeleni la. Okay, akunankinga kakhulu. Sisikhonzaphi? Bengilokhu ngoziba lo muzwa onamandla ongihluphayo nje enhlizweni yami ngawo. Kodwa ke manje sengibone kufika isikhathi sokuthi ngikutshele futhi ngikwazise. Ninalo uthando lwakho sisi, angifuni uqamba. Hey, ngiyabonga ukuthi liyanda ibandla labantu abangithandayo emhlabeni. Kunjalo, kodwa umfowethu ngiyacabanga ukuthi akasho lona lolo thando lolo oluvamile. Indlela naye akhuluma ngayo ayiveza ukuthi nolunye uhlobo lothanda ngichazela ngalo. Mina ngiyakuthanda mazwana. Ngifisa sibe sebudlelwaneni obukhethekile mina nawe. Sibe zithandana. Cha, ngeke ngikwazi. Ngabe khona inkinga kulokho. Engakulangazelela umfowethu ukwazi kabanzi ngayo. Angeke ngikhona ukumtshela leyo nkinga leyo ngoba yena indlela azizwa ngayo ngami incane kunesizathu sami esingivimba ukuthandana naye. Kahlahla ukafike ezongeni lokwamukela lento engingakutshela yona. Ayingangawe. Ukukutshela kwami kuzobe kunokungakucabangile ngoba kusanezinga okufanele udlule kulo ngokwempilo. Siqonda kahle konke okushoyo encazeleni yakho. Mhlawumbe ungasivumela sisiqagele leso sizathu. Ngiyazi mina phara ukuthi uyazi ukuthi umzongithanda kangakanani. Kodwa mina ngiyazi ukuthi umzonalo uphutha ngami. Kodwa ngifuna uqagele okuyikhona. Bese lo eqinisa. Kanti ngiyazi uma ungasekho lokho kuzomlimaza. Ngiyacela, cela ungasebenzisi ulwazi osunalo nobudala bakho egameni longehlula. Kodwa ngicela lokho ukusebenzise ekusizeni mina, ungene ezicathulweni zami ukuze ukwazi ukuba ngiqonda. Oh, ngiyasazi isizathu esenza ukuthi ungafuni ukumqoma lo. Ukuthi wena umdala kuye. Hayi phara. Isizathu sesibili lesi ebesilindele naye esuka kuba ukuthi ngizomvimba ngaso. Ukuba bekuyisona isizathu asishoyo mfowethu. Ubungaba nenkingi?
Ehena, uyingane vele. Bengathini bona abantu sebengibona ngihamba netakalani. Mfowethu, uthando liyisilimo ngoba lifika njengomoya wobungoma. Ngabe ngisithathaphi nje isipindi esingaka sokwethulela imizwa yami? Uqinisile kanti zikhona nezinto esakhula sizithanda. Sagcina singazitholanga, saxola. Ngicela ukubuza, unaye kodwa umuntu othandana naye noma nje silwempi nje umuntu odlisiwe? Akekho futhi angimdingi. Kwenzekani? Ngahamba ngabona ukuthi uthanda kusona isabelo sami. Awubakithi ngiyazwelanga nesimo sakho, kodwa kulahlwa mbeleko ngakufela. Lento kuyethusa ayitholakala nje obala, kepha uyithole ekujuleni kwehlathi. Kwazi bani, mhlawumbe usufike esigabeni la osuyitholele khona maqondana waphakade lapha kimi. Uyakhuluma nje ngoba ukukhuluma kwabeka. Shuthi phela sengingagugela emgwaqeni njengethayi lemonto. Uma ngingahubhana nawo wonke amadoda la omhlaba ngibheka umaqondana. Uyabona nje ngigcinile ngalezi ezimbili enginazo. Umfana wami uNdumiso nogeli wami omncane ofunda le Olundi. Ungakhulumi kanjalo, awulazi kusasa likuphatheleni. Mhlambe yona true lover yakho le. Wemzo, manje wena ufuna ukuzoba ubaba wezingane zami. Njengoba ucisha ulingane nefirstborn yami nje uNdu. He, imhlola le. Manini, yini le engaka enifuna kimi? Oh, kambe vele ushilo ukuthi ulandela ithanga lami elifresh. Ngiyazi ukuthi usukhulile futhi usuvuthiwe empilweni nasothandweni. Lokho kusho ukuthi usiyakwazi ukuhlukanisa ithithi nedemu. Ukulandela kwami angidubile. Ngiyazi ukuthi ungakwazi ukucathulisa kuzo zonke ikhathi othandweni. Sukela empilweni sibuyela kulo uthando. Futhi awusoze wangidukisa nomina. Cha sisi, asiqondile ukudlela isikhathi. Ebesifisa ukuthi uqonde kangcono ukuthi na uhambe usuqonda kangcono ukuthi ikuphi besizokwethulela khona. Uyabona nje ngoba bese ngihamba, ingoba bese ngizwile ukuthi ngibizeleni. Kazi bazothini bona abantu sebengibona ngibanjwa ama-cool kids. Angikaze ngiziphuphe ngithanana nengane encane. Lushana namhlanje. Cha, nathi indaba futhi yena. Kahle kahle otanga yethu sebesehlule. Hayi basehlulile. Sesiyazi nje kahle ukuthi uma uke wathandana nomuntu uzohlukana naye manje ngenathola ingane. Ingakho ngidukela kuwe ngoba wena ngiyazi ukuthi usukhulile, umqondo wakho awusafana lezi ingane. Futhi usudlulile kukho konke lokho okusikhathazayo ngakho. Ingakho ngiyiphelele uthando lunembi. Ungumfana wendawo ngithi? Yebo kunjalo. Kulungileke. Ngizozibonela mina ule kude ukuthi useyazazi ngempela ukuthi ufunani othandeni. Kulungile, angihambe babhemi. Yimi ngedwa intombazane ekhaya sekufika. Ubungeke mhlawumbe usalushiya inamba yakho umfowethu abe naye. Ha, Mosani phela ungenza ugogo wenu. Ukuba ubeyideserve ngabe sengimnikile. Ish. Yani, esikhulumile bani? Ayisikhulumile. Ekuyasho ukuthi ngibonye indala kodwa. Ayasho. Wena uzulimi. Iqinile umfowethu yabona ukuthi yena ugadla ngembode zonke. Thina sikhipha ngamagadi. Amagabada amancane efika iphihli. Yabona ngizamile ngoqhamakani. Hayi mfowethu yabona umjombelile lapha. Ngithi yabushaya. Ayikhabe washo kodwa konke ngwenisa indala le. No, into engiyibukayo la sekuzofanele ukuthi uvula amehlo. Vula amehlo mfowethu umdala lo muntu uyabona ke njengamanje sekufanele ukuthi ena uhlale wazi ukuthi uzoyibamba iqine, wazi ukuthi lo muntu lo deep down usazokucabangela ukuthi ufunani. Ubona ukuthi uzoyilalela ngempela yami. Hayi mfowethu ngithembisa lo muntu lo uzokulalela phela mdala lo muntu. Ngiyabonga kabi. Asambeni. Isibongo ngimtshelile, igama lami useyalazi, igama lami useyalazi, igama lami useyalazi. Isibongo ngimtshelile, igama lami useyalazi, igama lami useyalazi, igama lami. Hayi mngani. Igama lami useyalazi, igama lami. Mngani. Hayi ngiyakuqoqela wemngani. Kwenze njani manje? Hayi phela lo muntu usufuna ukungikhipha siyodla inhloko. Kukhona wemngani wami? Ngapha phela eplaza. Wafa izinhloko mngani. Hayi shithi ngizokhuluphala. Mngani phela ukutshelela umuntu akuthi alokho ekukhiphele enhlokweni akuse nje nasendaweni eyi-right hawu. Hayi bo ngizomtshena kanjani? Hawu inhloko i-right phela. Hawu kahle mngani ngitshele nje. Ngoba nindlala nenhloko. Hayi bo mngani. Umzofunani la emfuleni? Ngoba phela uyambona ukuthi khona lento akayifunayo. Angimazi nami wemngani uthi
akabheka inkomo zakubo mhlawumbe ayilalanga esibayeni izolo. Kodwa ubonakala eswenkile. Mhlawumbe khona isisincanyazana ebezosicinga la emfuleni ngesho angasifici. Uqinisile impela nange sejike ebuyele emuva. Yewe mngani, zajabulela izintombi ezisashelela la emfuleni. Hey, sekungathi iphupho ukuthi nathi sake sashelwa la. Yewe wethando khona into engizokutshela yona andizokumangaza. Woza nazo mkhozi ngize nendlebe. Ungayithi vu. Phela ubona nje umzoye yaluze ngapheli uyangeshela. Ihe, awungishaye. Uthini kimi? Yibhadi lama ngisemdala. Manje uthini nje ukusho? Futhi uthatha phi isibindi esingaka? Uthi ubengaphuzile nje kodwa lutho ebephila saka. Uthi uyangithanda ufuna ngimkhulise akasabafuna ontanga yakhe banjengamaphola abahlala isikhathi eside eparking. Hey, amahloni kimthando sengeshelwa ingane encane kangaka. Lapho ingcengane yona ize yithi akungasebenzisi ubudala bami nolwazi enginalo egameni lokuyehlula. Mhlawumbe yena uyakuthanda bakithi. Manje uzoyithini indaba yakhe? Angazi ngithini. Akahambe yontanga yakhe mhlawumbe uzomthola ongcono engathini nonine zalezi. Cha shuthi yamhlanyisa umfana omncane. Usengaze kuzele emfuleni pho. Thando, ngenze njani lengane ayigive up. Sengokwesithathiza kimi. Angisho ukuthi mqomo. Sacela umnikisi utshani uyibone ukuthi lento yakhe izosebenza yini. Ngoba ngathi usamile lapha ezihlahleni awumtsheleze bese wena usongilinda lapha phambili emathunzini. Oh, sengiyambona. Shuthi ubesaba mina. Yamzo. Yebo. Uthi ukhonza vungeza mawukuthi uze kuyi. Mina. Lalela la wena. Usho konke okungaphakathi kuwe. Iwashi selikuwe esandleni. Fithi. Sawubona. Uqinisile lento ozoyisho kimi noma uthunyiwe uzongitesta? Hawu. Usho kanjani manje? Konke engangikusho alela langa kwavela ngaphakathi semthombo enhliziyo yami. Kwangabhili komuntu. Kanti ke noma ngabe ukuthi bangithumile labangithumayo nesiqiniseko sokuthi ngingabacela ngoba ngikuthanda. Ukhuluma kamnandi kodwa. Ubani loqeqeshayo? Inkinga ngethembi, anginawo umlando ngawe. Ngazizwa ngiphephile uma ngabe umlando wothando lami ngawuqala senginawo. Ngoba usuke walihamba lolu hambo. Wakubona okukhulu, wakubona futhi. Ngisacela ungitshele, ukhona yini obambisene nawo othandweni? Ukhuluma iqiniso ngoba ngisawaphila nawe. Okwamanje ke nobe khona beyilo lolu hlobo engilithinilayo othandweni kulusha. Ngicela ufike ekhaya namhlanje, indaba yethu angeke iphelele la. Yini futhi? Ehena, angisemdala ke nokubangisa amatshitshi umfula. Uma ungenamahloni nami, fika ntambama siyiphethele khona le ndaba. Angikuthwalise ongcono. Yeyi wena, ngiyinsimbi endala ngisinza lo kathayela. Hawu mzondoda. Sure. Asangixoxela ukuthi uhambe kanjani kulesi sancinza sakhe esiwukhonzaphi. Yazohle uma ngitshela ukuthi le tatu yisho iyiqiniso. Ngitheni mina? Le uthi phela lo muntu lona usawungenzela i-deep research. Mangifika lapha emfuleni, ngibona sengizodotsa uthando ngendlela. Uzongitshela manje ukuthi ngikhulume kanjani ngithini kuye. Hey mshini. Uwena lo usuzodika izinto zama-80s, izinto zasendulo. Ungabe indaba zalutho. Into ungakusho lokho. Lo muntu phela akakaziqondi. Abangake namhlanje yazi ungibizile wathi angifike lapha natamba ngokwesakhe. Kodwa ke ngazi ukuthi ungibizilana nokuthi uthini. Kubo. Hey, hayi mfana usumshayile. Neshow futhi uzolala kubo. Kodwa ke silinde sibone ukuthi ngihamba kanjani. Singagcini sifike emlomo emkhulu mahala lokhu sikhohlisa yabo. Akekho umuntu ongakubize ngekho pheke kwengqondo.
Ngosukutatazela, mina uzokhuluma naye. Ko mphekweni lekhaya ngaze ngafa indlala. Awungena la endlini namazulu njalo. Awu, kodwa mama uhamba nje isikhashana. Ninjani? Uzokhanda iTV ilungizwe ngoba ngizwe uthi izolo angikuthola umuntu ozoyilungisa. Awuvala umnyango khona into engifuna ukukhuluma nawe. Okay. Kunento engifuna ukukutshela yona mfana wami. Angifuni ukuthi mangithatha inqomo kube ngathi angikutshele lutho njengendodana yami yokuqala. Kokubi kubuhle, kuzomela ukwamukele lokho. Nangu umuntu esengizophila naye kusukela manje. Hayi. Na amanzi okugeza ashisa aselungile. Canthi usungazogeza. Awu xoxa phela nakho ngathi sengiyahamba nje phela lutho nje. Luthoni? Hayibo, kanti bu expect in when? Awu noma inkohliso nje yasekuseni bakithi. Habe, siyeza leso sikhathi. Nehlala liyazizwa lona maselivuthiwe esihlahleni liwe phansi. Ungabuze wena uzongezela. Hey, kodwa bakithi. Hey. Sikho zokugeza. Zikhona lapha phansi. Kulungile. Ukukhuluma nomzo? Usageza ngikhuluma noba mina. Hayibo. Unganiseve inamba yami lapha. Khuluma nesithanda sakhe. Isithanda sakho kanjani ngoba umuntu wami loyo? Umuntu wakho kahle wena ukungisukela. Uba wena. Ukhuluma nokhonza phizwane. Hawu. Hayi, ngihlola ke le. Hayi mhlola. Umdala kangaka. Ujwana it's okay. Wengane sohlangana yezwa. Futhi ngiyakuzwa ukuthi ubani wengane kalokhu nje. Ngikhuluma nje nogogo. Ukunyathela mina. Uvuke na idolo ngiyakubona ukhohlwe na implication. Yazi ngiyabonga wengane yami. Ngiyabonga. Yonke. Ungangijaji. Angikwazi ukugeza emzini kule nqumqulu. Kwenze njani manje? Kade kufuna isinqanda mathi sakho ke la. Uzongisiza ukungitshela igama laso ngoba singibondile ngenhlamba. Eyami nawe iseceleni. Sakho, yini ngifikile la eduze kwakini? Ungibizeleni vele? Ndu, angixabene nawe. Ungikhuzela uma wakho ahlwa nendoda yami. Ngizomfaka ku social media mina asabalele umhlaba wonke ukuthi ujwana ingane encane. Wena njengengane wayi ungayi uma uyokhuluma naye njengomuntu omdala ngaphandle kokuthi umhlambalaza. Kanti akukhona nokungihlambalaza lokho akwenzayo. Kusemdala kangaka sengaze ujwana nendoda yami. Nami ngihlambalazekile njengawe. Angizisisanga ukuthi ngibe nobaba ongangami. Kodwa nginqoma ukuthi ngithule ngingaze ngenza into engizoyisola ngayo. Ngoba le nduku ishaye so2 singahlangana sibe yiteam. Sibone ukuthi singenza kanjani ukuthi behlukane. Uqinisileke yazi kulokho. Kodwa mina ngisadidekile ukuthi lo mfana ngenza kanjani ukuthi eshiya intombi enhle efana nawe egijimela isigogwana nje. Shusa ngiyona lento ecabanga ukuthi ngiyiyona. Njengoba umzo ekwazile ukushela uma wakho ngikhona mina. Sakho angifuni ngawe. Futhi nginawe kulesimo esisehlele. Ukuthi ngeke ukubone lokho ngoba une stress. Ubuhle bakho abuhlobene nalezi inhlungu odlula kuzona. Ufakazi walokho imizwa yami. Manje njengoba nawe ufisa ukuthi behlukane, awucabangi yini ukuthi thina singaqala bethu ubudlelwano okuwukuthi
bayothi bengathola ngabo mase kuba ukuthi bayahlukana amatheke bese ebuyela kwaSifuba. Hawu ndu. Ihabo nalo. Wazwa nehabo mfana. Buka phela. Bengisalinde isikhathi esifanele. Nami bengazi ukuthi imizwa yami enginayo ngawe ngiyoyithula ngesikhathi esikanje. Hayi cha ngiyalinga inkosi impela hayi ngisehlane. Hawu, Sakho. Ayicabangisise kahle le ndaba le. Anginankinga uhambe kahle. Ungiphuphi yazo. Hayi cha inkosi impela. Athi ngiye ekhaya sekumnyama. Uhambe kahle. Ungiphuphi. Ihe mngani, awusangivali nokungivala nje. Hey mngani, kuthi namhlanje usuku lami nje. Unkamnkam. Yini mngani kwenze njani? Undumisa usephinde walwana. Phela uyakuthanda ukula umfana wakho. Lento la ayihlangene noNdu. Ukuthi nje ngithanda ukukhuluma nawe. Hawu mngani. Yagcine lapha indaba yakho nomzo lemfuleni. Yey, akangilanga loyo. Angimfisi. Engithukisa ngentombi zakhe. Hayibo mngani, mawuthi intombi zakho uchaza ukuthini? Wemngani. Angithi phela ngalela langa ngambiza umzo. Ngathakeze la ekhaya. Ngithi ngenzela ukum-introduce kwindodana yami uNdumiso. Wabe selalake. Yimlo yayikuseni ngivuka ngimenzela amanzi. Ahamba umfana yogeza. Yebo. Yathi ngithi ngiyabuya nje ngisayihlalela embedeni kahle kanjani. Lalikhala wemngani ucingo. Ngalithatha. Yimloya. Mangithi ngiyal-answer mngani wami. Kanti intombi yakhe ayingithukanga kanje. Hayibo, Achazela sisi. eselala ngathi nasemqomene yini? Cha phela mngani, ukumbiza kwamvelela ekhaya. Kwase kuyizinkomba zokuthi siyayiqala le ndlela. Kodwa phela senza ngalutho. Anenzanga lutho. Kanjani? Phela wena mngani kade ayigcina le yampahla. Mngani. Phela ngithi wayithevela ufuna ngimcathulise kwezothando ngoba mina kade kwase ngihamba le ndlela yothando. Hey mngani. Yabona lento ingishayile futhi ngiyayisola. Ukungena othandweni nengane encane. Ukuthuka nje ingane ngenhlamba. Ukuba ngiyoke ngiphinde. Into vele kumele uhlele uyilindele leyo ngaso sonke isikhathi. Othandweni vele kuhlezi kuxatshana, kubuye kuxolelwana. Hey. Mngani angazi. Yazi angazi. Mngani, usakhona nto yajuice wakho mnandi. Hayi awuhamba ubheke ejini ngemi. Yaze lashisa lana namhlanje. Ayi bengibulela umuntu isithanda, hayi. Hayi. Angiyazi mina lento. Kodwa ngcono waseliphumile. Awunayo i-airtime lapho ngifuna ufonela umzala. Yini ufuna ukuthina umzala? Hayo. Wendu. Ma, Umoba wani lo hamba nawo lapha? Phethe umoba. hawo ma. Woza la. Uthathe kumoba. Uzobona mhlobo. Yebo ma. Ungishiyela lo hamba naye. Ngoba sengcono nganena manje ngibiza isala. Hey. Ngenani? Wendu, usuyindoda? Hawu ma, sengenzeni manje? Kanti futhi nomuntu engihamba naye sebenzeni ususu ngazombiza ngomoba. Ngathi uyakhohlwa uthi wangithuka lo. Hawu ma. Ungangibuki kanjalo. Uthi wawazi ukuthi ngiyogcina sengumamezala wakho? Yini vele abayifuna endlini? Angazi. Hambani. Ungibukani? Akathumeki lo. Hey wena ngapha uza ngapha. Hawu. Hey uyimfethu nje. Usabona ngisho ngihlweni. Hey kubulela umqhetho ukhoveke unje.
Mfethu. Yo, hamba kanjani? Kuhamba kahle baba, kuhamba kahle. Kuyabonakala ukuthi uphume ekhweni. Hawu uyayibonakalela, ubonakala nje uzale kudini. Kodwa lo muntu wakho uyancishana lo. Awuyangisha mfethu. Ayancishana. Kanye ngobusuku. Ungcono wena ndoda umuntu onanesithembu. Uyishaya ngapha uyishaye ngapha. Ukhona ukhonzaphi ngapha, uma uthi awumfuni ukhonzaphi, la nginosakho ngapha. Yabona nje into yakho nje ilula nje. Ziyakweqa Siphunda. Usakho phela useqomela umfana yakho nzaphi? Ndomiso. Useqomela umfana lo. Hayi wena. Ngiyakutshela. Uyenza kanjani le nto? Shuthi wena usuphenduke ubabe zala we-ex yakho. Mina nginobufakazi obuphathekayo izolo ngesikhathi ngiyoqhetha lapha. Ngoba ngibuya namhlanje. Bekumkhokhobisa lokho komfana ngena naye lapha. Hayibo, uthini kini? Ya kwenzeke kanjalo kodwa ke angibanga into engifuna ukugxila kuyo kakhulu leyo ngoba manje izongonela kuyo ukhonzaphi. Hayi. Akwazi ukwenzeka kanjalo. Kwenzeke kanjani into efana naleyo vele ngoba phela hayi yini bengingayenza? Ngoba phela bengeke emqome lo mfana lo kube besangithanda mina sakho. Nanokuthi ke ngibuka ubungozi bokuthi mangiyilandelela lento le izongiqhatha nokhonzaphi. Bese ngigcina ke ngilahlelwa yikho konke ke. Lalela la baba. Yabona ke lesitori ngichazela sona. Angisivumi nje. Mina bafo ngeke ngikwazi ukuvuma ukuthi uxhashaza ngabafana. Umfana omncane ongamshaya nje ngisho kwamanje sithiwa ngidibana naye ngafeke umuhle ngempama. Yazi ukuthi yenza kanjani baba? Bathathe bobabili labantu laba ubenza isithembu. Pompothi, kushawa wena le. Awuboni ukuthi into ekhandiwe le ukuze ubhoko uzubuhlungu. Phara. Akuzona zonke izinto empilweni esinikezwa zona ukuthi sisile okufanele sisile. Yabona nje le ndaba le idinga ukuthula nesimiso sengqondo esiqinile ukwazi umelana nakho. Ayisindaba yami. Ngiyakutshela. Lalela la baba. Ngisahamba ukuthi ngiyaphi futhi ngiyokwenzani ungangibuzi. Uyahamba. Mana phela awukwazi ukungishiya kini la. Lophara wena. Siyahlanya ke manje lo. Omunga ngalathemba lami inkinga yikho kodwa salala. Omunga ngalathemba lami inkinga yikho kodwa salala. Kulubeza ukhisa kuthatha imlomo zicisa odakeni. Hayi, kodwa ngisho ukuthi ngithini. Ayi wazoyicula kamnandi le ngoma yakho sakho. Kodwa nje ngathi inokubhinqa phakathi iyangidida ngoba phela wena ngithi awunayi ex. Wephara, semhlabeni la ngeke nje uziwazi. Lazi-ke futhi nomhlaba uyazingeza. Hawu, usho ukuthini manje? Angisho lutho wephara. Awungeke futhi ngiyikhelela amanzi ngihambe. Hawu wesakho awuvuke. Ungichazele kahle. Wawumgcinene nivele umzo. Hawu, awungeke ngalo mina. Sahlala nesibutho nje naye. Wesakho awukungihlebele. Mhlawumbe umzo yesaba ukungitshela. Phela vele indoda nendoda iba nezindaba zawo zangasese ezifihlayo. Hawu. Njengomngane wakhe komkhulu, benginethemba lokuthi uzazi zonke izindaba zakhe. Futhi bekumele ngabe usuyazi ukuthi angisajoli naye, sengijwana noNdumiso. Ha. Uthini kimi? Wesakho, uyazi ukuthi mina ngasuka ngithatha ngihambe ngiyolanda umzo laphana, sifike sithathe izicwazi la sikubhaqe. Siphinde futhi ulanda kwayona le ndoda yakho uNdumiso, nayo futhi siphinde sifake umdinasha. Ibambe lapho ebhuti. Wathula wathini ejona nesalukazi ngikhona? Ngayikhuluma into ezokuxaka mfana wami. Oh, wena wathula wathini uma ngabe isalukazi sikuthathela indoda yakho? Hayibo. Ngangizothini mina? Futhi khona lento ayithola kuyisalukazi, angayitholi kumina. Awuzethembi sakho. Yabona abantu abanje ngawo abavamisile ukulasta othandweni. Uyabona othandweni akuhlali ihlakaniphi. Nedi kuhlala ithutha. Hawu-ke. Cha-ke, futhi-ke ukuthutha bami abusebenzanga ngoba ngahlala. Uyabona kodwa usengiphendula isithuthakazi. Engikwaziyo mina sakho ngokuthatha inqumo zakho kwakungayona inhloso yakho. Nethi nje wena wawufuna ukuhwayela umzo. Engaku-advise kukhona.
akusizi ukuthatha iy'nqumo ngoba nakho ufuna ukuhwayela umuntu ngoba lokho kuyokwenza ukuthi ugcine usuyisole ekugcineni. Wena buyele emuva kumzo niyolungisa izinto. Yabona nje naleli langa liyashisa kanti nento eyikhulumayo iyangijulisa ngisacela uhambe. Hawu Sithando uyaphila. Wala? Hayibo, Sakho. Uhlanganisana noPhara wena? Hawu, yini kwenze njani? Hayibo. Ungenze ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Uhlanganisana noPhara wena? Hawu, uPhara nje umfana wendawo ebezile edamini, lutho nje. Wendoda, uhlanganisana nentombi yami wena? Hawu. Na inhloli ngehlela. Wendoda, ngithi uhlanganisana nentombi yami wena? Wena mfana, ukhuluma nobani kanjalo? Wena, ungazothi ngikhuluma nobani? Ungazothi ngikhuluma nobani? Hey baba. Hey. Uzamukwenza. Ukahle, hawu. Alena la. Yazi ukuthi ngelinye ilanga udibana nembila ayithutha. Fanele ukuthi uqonde ukuthi intombazana ayilwele ngoba uyongena enkingeni ngelinye ilanga. Ngithe kuhlanganisana nentombi yami wena. Nentombi yakho unentombi wena njengoba unjena nje. Hey man, ngikubonile ukhuluma nawe lapha edamini. Ngikubonile. Uhlanganisana noSakho wena. Oh, usho intombi kaMzo wena. Hayi wena. uSakho ngowami. Waye ngokamzo. Oh, uSakho intombi yamzo. Mina ngazi lokho wena uwangikwazi nje. Mina bengiyibingelela intombi yami ngani wami. Futhi ke lapha akukho nje engikubonile okuvelile ukuthi ngaba basathandana. Wena. Ubulama memories la ekhanda lakho. uSakho akasathandani noMzo. Manje ngoba aduna edamini, uyakutshela yena ukuthi belele la. Thanga. Wena sengikhathele lensumansumane yakho lokhu ungikhulumela yona la. Kahle kahle angivamisile ukungena indaba zabantu abathandanayo. Bengezama nje ukudlulisa lo yamlaza bekufanele ngudlulise lapha. Engakutshela khona mfana wami ukuthi uSakho uyolala endodeni yakhe namhlanje ayithandayo. Hayi. So ke sibone. Hawu. Umama akekho. Oh, ushilo wathi uzwa emngcwabeni. Sekuyikho ukuthi mina bese ngikhohlile. Sisala selfone. Hello? So, Yeah. all right. Ngiright inda. Hayi, kuhle ke ma all right sithanda sami. Kahle kahle ngifuna nje ngicela ukuthi ungivakashele lapha endlini yami ekhaya. Ntambama ngifuna ukuthi sikhulume ngodaba lasemini nangendlela engikuphathe ngayo. Ayi ngisazobona iplan kodwa ngizofika. Okay, ngiyothokozisa ke lokho. Ube right yezwa. Alright. Man. Buka phela. Njengoba manje ngizojika esitolo. Angazi noma khona ubungafisa ngikuphathele khona yini. Siyophuza amanzi akhonjana nami ususho kanje. Kodwa phela siyophatha noshuma amadolo ethuzi. Hayi, ngizokwenza njalo. Kodwa ungangisukeli ke phela ngokuthi sengiyophuza amanzi akhonjana. Ube right ke dala. Izobona natababa. Okay.
Kuyacaca lo muntu la kakhulu uyaphuza. Emsemanzi. Ngaye nje ukuthi ekhohlweni ukuthi ngiyeza. Kodwa kanjani? Ngima wakhe. Kodwa ngeke kuma wakhe. Uzokwenza njani vele? Hayi ngimkhethi. Ayisangeni nokungena. Angeke ngale. Yebo. Bengithi nje fica umandi uMiso. Ngamthola. Ayi angekho yazi. Indaba. Hawu yazi ngilapha phela bengize ngidu. Mangisi ngiyangala endlini yakhe ngangamfica kodwa bengitshelile ukuthi uzoya esitolo. Mase ngithi ngiyamfonela ayisangeni inamba yakhe. Ngoba ngize ngapha ke ngithi ngizofica uma wakho uNdu angiboleke noma isipele sakhe sasendlini yaNdu. Mina ngazi lutho ngepelezela ekhaya isidalo. Okubike noma kaNdumisi akekho. Uhamba ekseni bayafihla emndenini wabo. Ya ngeke ngifonela kodwa nasemini wangitshela ukuthi akasabuyi babuye kusasa. So angazi lutho ngempela. Aze ngagaxela ke mina. Plus ngiyasaba nokuhamba ngekhaya ebusuku kanje. Kunzima yazi ngoba nami ngabe ngiyakusiza ngithi ngiyakuphelezela manje le ndawo angijwayelanga kahle hle nokuthi ke kunegcwele ngodumo lwayo. Ungahlala kodwa phansi ukhokhe nomoya mhlambe ikhona iplan ezovela. Ngiyazwela yazi. Azondume kabuye edakiwe soxabana. Cause ayikho umuntu engizokhuluma nawe edakiwe. Hey. Indlela ozwakala ngayo kubonakala ngathi bekubaluleke kakhulu. Lokho bekufanele ngixoxe ngakho namhlanje. Kanti ibalekile kakhulu futhi. Hayi. Ake ngiphumeke kuyo mina ngoba ezababili ayingena. Iyakuthinta ke nawe. Mina? Lutho. Kanjani? Kufika uphara emini lapha edamini ethunywe uwe ezongumela njengoba nani kade ikhuluma kaze ngizwe nje kahle. Hayibo. Kanti bethini? Nakho phela uthi bekumela. Bengicefezela nje ngawe ethi kumele ngibuyelane nawe. Ngadideka mina usikanjani phela wena ngaphela usubabezela wami. Angitholakali ngiphawela ukutheni kulolu daba. Ngiyabona nje ukuthi ke mhlawumbe uphara naye obezokhuluma kuwo kuhambisana nemizwa ezongalisa ubuhlungu. Ngesenzakala esenzeka phakathi kwami nawe soqhekeko nokwehlukana. Ya. Ngiyakujabulela nje nanokuthi umngane weqiniso umezwela kanjalo. Kodwa ke akusenani. Sengiyabona ukuthi uphara bengathunywanga wena. Bezenzela nje lokuketsemane bakhe. Welokho nje yazi phela ufika nje vele bese ngivele ngilele. Okudabukisayo nginaso nanesipotshi ke la ngikwendlalele lapha phansi ulale ngokukhululekile. Point ezokwenziwa njani la? Angazi. Kodwa ngiyakhumbula sisathandana ngangikuhlonipha uma ngabe uthi angakuthinti. Ngicabanga ukuthi ukhululeke nje ngalala lohlangothi nami ngilale ngale umthamo. Ucuma ugesi.
Hawu. Bengalindele ukuthi khona wena ngiyaxolisa. Uma ugcina abuyanga? Hayi abuyanga. Yini kwezedlala? Hayi. Man, akekho nofikile la ezongifunda. Hawu mzo. Ngokuhamba nje iminute elilodwa sengibuza usulele la usumqumbalala. Hey Phari. Sengiyakhupha nokuphupha cabanga. Yazi ungafunga ukuthi uhambe 3 hours ngomzuzwana nje. Yini bafo ngoba phela ngithi ukhonza pha akekho semngcwabeni. Yakukholwe phela. Siso sakhe esikhulu sifezekile. Esikhulu? Ngiyakutshela. Isiphi lezo boyo ngiphathele zona uze nazo? Alela phela. Izolo. Aha. Ngihlezi lapha ngithi bengisendlini ngakhonza apha. Kufikele ngane le usakho. Usakho. Umithi yanokha ngale endlini yomjida. Nomfana lo uNdomiso akekho. Mase story ngathi uhambe wayophuza yabo. Hawu. Akanawo ukukhiya okuvula ngale. Khonza pha akekho la. Wangena lapha kimi. Ngamshubela. Sazoka boy, sashubelana kwaze kuseni. Ngifuna lokho vele ngavele ngifuna lokho phela. Uma ngabe sivuke kuseni mfethu sizonokho. Hayibo. Le nokho eqhuma kanje kabantu yabo. Lo mfana uNdomiso. Umithi uyavula umnyango mfethu naye ingane isidopela emva kwezivanda yabo. Kangaka ukuthi angene. Kangaka futhi uthi angene. Wavela waba ulwembu. Wajika umfana ingane yathola ikululeko. Hey, wajika sesemnyango akasalizwa na nephunga lentombi yakhe. Sidalo. Ngena la nja yami. Uyabona next week besithi sokwehlisa kube no-admin wengqwele. Uyabona ke kulokho ukhombisa ubudoda. Ngiyakhombisa ukuthi mina ngakucabela isikhotha. Ungangikhohlwa phela kwi-CD cover yabona mase kunyuka amagama. Ungangikhohlwa nami ungifake. Hayi usebenzile pha. Yabona abasandile abangani abasebenza njengawe nowadays sebeyahlungwa. Wona wabona umlimi ehlunga uqobe emakhobeni. Nakuba kwakungelula ndoda wayibona ukuthi le ntombazane usakho isho kungijoqa ibhadi. Uyabona nje ukuthi wayibona nje ukuthi ngidinele kabi engifuna ngibone eduzane kwami ukukhuluma naye. Usho kanje? Ngiyakutshela mfowethu. Hayi nanixoxa uthini abedanye. Hello? Sakho njani? Buka phela. Ngiyazi ngonile. Kodwa bengicela ungephi ithuba lokuthi ngikuchazele. Ngilalela. Sakho. Ngiyaxolisa ngengakwenza ngalela langa. Ekutheni ngikubize ngiqede kwamina ngabe ngisafika. Kwaba yiphutha. Hawu, iphutha? Iphutha lani leli? Sakho. Ngeqiwa eKafaro. Nakhona ngangiphuziswa omzala bami. Indlela esaphuza ngayo saphuza ngendlela ukuthi angwazanga nanokuthi ngibadojeke ngaze ngeqiwa ziphuzo. Okay, anginankinga ndu. Hawu. Akunankinga. Kalula kanjalo nje. Hayibo, kanti ufuna ngithini wena? Njengoba ngixolisa nje Sakho. Bengilindele ukuthi ungithethise. Usho konke okubuhlungu okungaphakathi kuwe. Kanti cha wendu. Angithi ngakutshela ngalela langa ukuthi usiyobhuda kubona utshwala. Waphika wena. Buka phela. Bengicela ke namhlanje ukulungisa iphutha lami. Uze la sihlale ndawonye sibe sonke. Ngiyathembisa ngeke ngiye ndawo. Awu, cha ke ngeke ngikwazi ke mina. Ngamane wena uze la ngasekhaya. Hayi okay akunankinga. Awuthi ngibe ngigeza ke in 15 minutes mina ngoba sengilapho ke. Alright, ngizobona ngawe. Okay, sithando sami.
Hello? Unjani Mzu? Angisakwazi. Ngikhuluma nobani mina? Hawu. Usakhona nje lokhuluma naye. Kanti nenamba yami usenayo? Uma nje ngingasathandani nomuntu, ngikhipha yonke into yakhe efonini yasekhaya. Hayi cha unenhliziyo embi umfana. Kanti Mzu nje Ubungibingelela noma mhlambe kukhona isizathu esithile obungifonelela sona. Ngikuthinta nje ngibuza impilo. Nanokuthi ngifuna siqoqele ngalento eyenzeka ngalela langa. Hayi cha, usagijima namanje udlula uRonaldo ucabanga. Noma Ndumiso lo usuthandana naye. Ucabanga ukuthi kuyomphatha kanjani nje ukuthi wena ubhizi ngcobana nami? Isikhundleni ngabe ungcoma yena. Hawu Mzu, kanti ubunginyuza? Wazi kahle ukuthi lento eyenzekile ibeliphutha. Wena usuyitombe kandu. Akusho ukuthi ke mina sengoba bezala wakho. Ayiqalekisi. Kodwa uzwazi ukuthi okwenza kimi ukwenza uwe. Angithi wena lo lokho ngibamba ungikhohle, ungibhotoza. Engabe uyalala. Hayi kulungile Mzu. Kodwa siyazi sonke ukuthi la khona khona isidumbu kubonakala ngamanga. Hawu sithanda sami. Angisakwazi. Hawu. Yemba Hawu. Sakho. Usakwatile namanje? Hawu, kanti-ke mina ngisekho-ke lapho. Asedlule lapho. Sengikhona mina. And ngowakho sithanda sami. Manje sithanda sami sithini? Ubufuna sizobonana nje la okanye khona ungibizele khona? Kunento kumele ngitshele yona. Kodwa futhi mhlawumbe ukutshela kwami soxabana noma kuhlukana. Hawu. Sekwenze njani ke manje? Isimbi kangaka ngokuba singaze sihlukane. Ngobani vele? Cha ukuthi kumele ngitshele eqanhliziyo yami ngaphambi kokuthi kwenzeke. Bengingalindele ukuthi ngezathunyana nje ezo2. Sengaze kuba ukuthi kuphela uthando lwethu olukhulu nakangaka. Sakho ngiyakuthanda. Ngiyacela ukuthi ungangishiki. Ndumiso, angizizwa kahle yazi. Ngisola ukuthi ngikhuleme. Ini? Sale kahle Ndu. Zindaba ezimnandi phela lezo. Ngempela? Awazi inhliziyo yami ijabula kanjani. Sengizoba ubaba madoda. Awusukaneni madoda. Hey! Usakho ungenza umuntu. Yolala ngijuma. Awusukaneni madoda. Hey! Hawu bakithi. Aha! Uyaphila kodwa mfana wami. Hey! Kodwa bakithi. Yabona ke lo uNdumiso Junior ke lo. Awusukaneni. Uyakuthanda ubaba uyezwa. Awusukaneni madoda. Sengizoba ubaba. Awusukaneni madoda. Hey. Thank you so much to all you guys. I know ibhizi besilaleli lapha endaweni ezahlukahlukene lokubhizi bethi hey ubani lona khulekane guysini ngizonikeza information le nilenidinga. Thank you so much with Best Radio Zulu Studio TV. Thank you so much for loving us. Igama lami nguMahe Umbatha umthi usonjikazi ekhumbile amagwala nasetetene esandla mina ngiyenela ingoromba ingarabethu fana ngakudla fish kodwa khona uthola ama fish and chips ngila nenkosazana lokhu business giver I now give nenkosazana kahle nje ngithi mina I can't wait for the weekend to end not to begin to end guys in so by now every Monday usitshela kahle ukuthi umonakalo ungakanani abantu abangakwazi lo busy bathi usisi kahle ubani lo busy esinikeza information efana lena
Bangibiza ngokhonza Phizwane uma ngethe uNtsele Kalinda Mkhonto. Yimina loyo. So ikona kuphi uzosiphathela khona on Monday? Sazi ukuthi on Monday so siphethe izinto ezimnandi, izinto ezibutebo, izinto ezilate, izinto ezila. Ikona kuphi uzosiphathela khona? Hewzin. Ngizela nenkinga. Ngiyacela mfethu iphathe kahle and enjoy your weekend. Mina sokuyela emsebenzini. Okay, but siyabonga. Love and enjoy. I love you mama man. Ngiyabonga. Sawubona ma. Hawu, ukhanjiswa bani lana? Hayi. Ngiyinkabe endala mina ngeke ngiduke. Hayi bondu. Awusumdala ngempela ke manje. Hayi. Akuba. Ngaze ngajabula ukukubona. Hayi, jabula mina ma. Sekudla isikhathi ke ingasazana. Kodwa nihleli kahle ekhaya. Ya, ngasho ngithi kuyancengeka noma ngajwayeleki ke phela ngaphandle kwakho. Ngazi ngiyaklina indlamu lapha ekhaya noma sekukwamachanga kwampunzi endlemini ngoba ngekho nje. Hayi lutho ke ma. Indle right. Uzoyibona ke nami masufikile uzosivakashela. Mhlawumbe nje seniphuzela kuyo noma uswayiphendule yakho nalentombazane yakho le ubani usakho. Hawu ma, kanti usungikhohliwe mina. Ngiyongaxa nduku. Hawu ma. Ngiyaphazama impela kodwa ngiyahlonipha njengoma wami. Ma, kunodaba phela umuntu engifisa sikhulume la. Njengoba wangizala ke nawathi uzela insizwa. So, ngangeke ngibe ingane kuze kube phakade. Njengomzali, ngiyazi ukuthi ubekulindele ukuthi ngiyolenza iphutha. Awuye kulokhu kudla iguma. Kwenzakaleni? Ma, ngimithisile. Usakho ukhulele. Wendu, usuyindoda yini wena? Yini lo othi uma uyenza nje uyibona ukuthi umuntu wena? Njengoba umquba lapha ekhaya izondla ngani lengane? Ma, ngizohluleka ukuyiphendula yonke le mibuzo onginika yona. Ngoba ngiyaqala ukuba kule simo lesi. Kodwa ke sekwenzakele. Okwamanje angizukuyikhuluma ngoba ngangingekho mhla umvula amathanga. Futhi angifuni na kuyingena. Bathi bazozana imvelo bona uzobika isisu. Anginaso isiqiniseko salokho ma. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuzoba into yamaduze nje. Angazi, angethembisi nokuba khona. Ngoba ngisanda kuthola nje naleli itoho emsakazweni. Abalungu bami ngeke bevume nje kalula kanjalo ukuthi ngihambe. Ma, ngisayochama la. Mbukade ungachama ngani endleleni? Hawu ma, sengingachama endleleni manje ngibanje amaphara ngiyazi ngisho nale ndawo mina. Oh, Lingaphi itoilet? okay, ngiyabona. Nansi ingane vela yelo. Ngeke isibonile. Mhlawumbe sizoza la. Kuthiwa nginicela ingene yaphakathi. Okay, sekulandela. Njengoba silapha ke la ekhaya ngithunywe udadewethu. Uthi angizombikela nathi ingane ukuthi simgilele imhlola yakhuleliswa umfana wale ekhaya. Manje ke ngithi angimlethe nizombona ngoba udadewethu impela nje ukhuza imhlola. Asazi ke noma umfana wale ekhaya ukhona nabantu abadala phela bale ekhaya nomama umfana. Hayi kuyezwakala. Noma ke sekuye kwathatheleka phezulu ngoba phela umama womfana akekho usematohweni ke ngenxa yemisebenzi. Kodwa naye besingamfonela ukumazisa. Mhlawumbe abuya asondele ngaseduze azoyilalela udaba okanye kuba ukuthi amatoho amqakile ngaleyo ndlela. Akwazi ukuthi abize noma ihlobo esithile esizokwazi ukuzonilalela ukuthi ngithini. Kodwa ke umfana yena ukhona.
ukhona ngalendlini. Angazi ke noma singambiza ukwazi ukuthi ethekelelwe udaba esenifike ngayo. Ngiyakuzwa-ke. Kodwa ngoba phela bengithunyiwe nami. Ngithunywe udadewethu. Bengeke ngizinqabe sethi angihambe. Ungifonele nje impela ebusuku wathi angivuke ekseni size la. Bengeke ngisanqaba. Ungibona nje ngibhula amazolo. Dingeka imali yamazolo engiwabhulile ngoba ngiza la. Dingeka u100 ukuthi ngibhula amazolo. Nodadewethu ufuna imali yakhe yamadolo ngengane yakhe. U400. Nemali yenkosi kanye neimbuzi ezimbili ezifanele ziyogeza amagcele esiwashiyele niwonile nina ngomfanweni wala ekhaya. Angeke impela ngitshelele nje uma wakhe ukuthi egcine zonke izinto ezifanele. Kanye nomfana impela siyamdinga ezikhulumele sithole ubufakazi ngalento. Kezwakala impela. Cha asili nathi. Njengoba bese ngichazile ukuthi abengamele ingane kahle abekho. Kodwa ke ake simbize umfana asondele sizoqiniseka ukuthi uyanazi noma akanazi. Ndomiso? Wendu? Yebo. Usondele ngapha ngendoda. Naba abantu lapha. Hayi uyeza. Hayi phela yes. Hawu, abantu abangaka nje. Samara. Ya ngisho kubizile ke wendo. Naba abantu bafikile la. Aha. Kose kusele ukuthi ke unecala osulenzile emzini wabantu. Manje ke sebeyifikele emathupha. Kodwa ke ngikhulumile nabo ukuthi ngeshwa abazali noma umama wakho akekho usemadolobheni. Ngasho futhi ukuthi bekungenzeka utholele umuntu ozokulalela udaba. Kwatholakala ukuthi ke kube short notice njengoba sebefikile. Kodwa ke njengoba sebekhona bafisa ukwazi ukuthi uyabazi noma ubazi. Njengomsolo ngasho ngithi ngiyalivuma icala. Kulongileke. Nginombuzo. Njengoba sebefune imali eyingaka nje. Laba bantu bathi bafuna imbuzi ezimbili, imali yamadolo kanye nemali yamazolo. Izophuma phi yonke le mali? Engakusho nje mina ngizale ekhaya. Sizozama ukwenza izaba zokuthi kulungiseke konke lokho. Niyamuzwa ukuthi uthini? Cha siyamuzwa umfana. Ukhuluma into ezwakalayo. Kuyasijabulisa ke ukuthi akasiphika ngesiso. Kodwa ake size kuwe Ntombi ukuthi nizoyikhulisa kanjani ingane nobabili. Ayis. Ngibonge nami ukuthola ithuba. Cha mina engingakusho yikho ukuthi yebo isizwe sala ekhaya. Kodwa siqondene nawe Ndomiso. Hayibo. Ingane yamZulu. Hawu. Hayibo. Sakho. Uyazizwa ukuthi uthini? Hayi. Awukakhuluma usazokhuluma. Ufuna ukuthini ngempela? Hayibo. Uchaza ukuthini manje wesakho? Usho ukuthi ungangisusa le uzongisungizisela umbhede la ekhaya? Angeke phela. Khuluma kahle wengane. Ndumiso, lento yenzeka mhla wena ungibizile uthi angize endlini yakho. Awangabuya balibala izinkamba zikaFaro le esitolo. Wathi ungasabuyanga mangithi ngendlini yakho ngifica kukhiyiwe. Angangalala ke mina endlini yakho. Ngalala kulo leli kamera. Sahlala ke sizwe. Wesakho. Ufuna ngikwenzeni wena ngempela? Ayikho nento encane nje ozongenza yona wena. Khumbula phela ukuthi ukuthandana kwami nawe hayi ukuthi bengikuthanda yini. Inhloso ukuthi kwakumele kuhlukane uma wakho nendoda yami uMzulu. Mina nje angaze vele ngakuthanda. Mina ngithanda uMzulu. Kahle umsangano ke lo ushona sakho. Uyangidakelwa nje. Kanye naye lo ozenza ubaba wami la. Yiwe. Nawe uyangibhedela. Hawu. Hey. Ukuthi uma wayibonene eJordan nama 2K. Hayi. Salani ke lani lokhu ngibhetha la. Hayi cha sakho ngiphoxile. Ngisuse ekhaya uzongibuyisela amasimbi wenza la.
Hayibo yini lo yenzayo? Ubungangitshela ngani pho mina sonke lesi sikhathi ukuthi wena ayikho into ozoyenza la? Hayibo. Sungamane ukhulume nje nawe. Le kwesha laphuma la. Iyalazi lonke icebo lethu. Angeke pho mina ubungangitshela ngani bo sisuke ekhaya. Hayi, uzofika ngimtshoda dadwethu ukuthi ayikho into ongilethelela yona wena. Hayibo. Mama. Hello boy njani? Ma, sebefikile labantu. Ngeke uzukholwe into eqeda kwenzeka la ngaphakathi. Hawu, sewenze njani manje? Bathi sisakusona sami. Ese boyfriend yakho umzo. Ini owami. Ngiyakutshela. Akusho mina ke futhi. Uyisholo yena mathupha usakho. Sanibonani, ninjani? Lo okhulumayo uXoxisile Sibisi osaziwa ngoSugar Mama. Okay guys, ngadibana nobhuti Mzo wangicela ukuthi masiyenzeke lento le kaSugar Mama. Oh, I was like, mina ngithandana nengane Mzo bazothina abantu. Hayi, ngathi anginankinga mngane wami. Ake sizame sibone ukuthi abantu bazothina nangempela ayisayizama sayenza. Bengekho lula ke kodwa yenzekile. Siyajabula ngoba nani nithandile. Siyacela niqhubeke nisithande njengoba kade nisithanda. Usizini 2 naye uzolandela amaduze. Ngizazoqhubeka ngibe uSugar Mama wenu. Yabo? Okay. Bantu ngiyabonga kakhulu nkosami ngomunye umuntu ke kwesinye isikhathi ngiba namahloni mase ngidibana nani niyafika kodwa shem lapha eBhokisa ane la ngidibana nani khona kahle nifike senzothi sawubona sisikhonza ngisese ngibona kahle ukuthi yabona lo muntu lo ubuya lapha ku YouTube kuSugar Mama ngiyabonga kakhulu ngiyanithanda nami kakhulu niqhubeke nokusithanda Indawo eBhokisa kuphi indawo? Ngisebhokisa olundi olumahliki bafethu ngitholakala khona nje. Yasithembisa. Ngiyanithembisa. Season 2 yimnani bheka wena. Ishaka. Impela nje ayangazi ukunishiya. Uthini sakho? Yo bafethu iyeke indaba yengane. Ngisho lo yamoba lo ya into engizoyiphokoza wona. Sazomphokoza usakho ngimise nje kahle. Kodwa ke anginandaba kakhulu ngamphuca. Ngamthathela nguba phela. Sekusamalala. Ayibo, ngahluleka ngisho sengithe ndlula mfana wami sengimdala. Wala umfana ngavele ke ngamukela. Hayi mina igama lami nguSakhile ngwamajola bangibiza ngayo Sakho. Ngisuka le phansi kaNongoma eMpakaneni esigodini saseJabulani. Hayi khona ningangibuka nje ngidlala le ndima, anginjalo. Angisithi isiqomaqomana ngidlala nje indima ukuba isiqomaqomana. Hayi khona akulula ukunikezwa le ndima ngoba ucabanga ukuthi mhlawumbe abantu bazokubuka ngokuthi wena uyaqomana, intombazane enjani kanti ke cha lokho ngikwenza ngoba ngila. Ngasho nje ukuthi angikwenzi. Nhlobo nje. Hayi bafethu siyabonga ukusilandelela kwenu. Ningakhohlwa uphinde futhi nisilandele. Uyeza futhi season 2. Ela nibe nathi siyabonga. Sanibonani. Undumiso ke engwaqwabe lo kwaNongoma kwaShisuthi. Kusayimina ke isoka likaSokho. Sesisho phela istepsana sikaMzo. Hayi umuntu ugilekile kule series lena ke kuSugar Mama hayi khona hayi noma intombi sengitholile baphinde futhi ibuyele esokeni layo intombi siyamisa isifuna uzosibika kimi isiso angazi ukuthi kwenzakalani kodwa phela ke engingakusho nje mina ukuthi sibonga isupport enisiphe yona la kusho nokhisi ukuthi nisilandele nobuka uSugar Mama kanti futhi ke uyeza no season 2 okumele nikwazi ukuthi nje sohlezi sikhona silethe umlilo wodwa ama-video kanti nami ngibonge ukuthi ngifeaturishwe okanye ngibe ingxenye yalolu hlelo okanye yale series yonke nje into izoba mnandi kanjalo kanti ngiyatholakala nami kweyami i-channel khona la ku YouTube ubhale nje kamnandi ngamagama abonakalayo uthi Ndumiso Qwabe uzowathola ke nawe ama-video usupporte usubscribe ube right sibonge nje support kanti sizolokhu sibuye njalo ke injalo nje. Lona ke uSinotho kaButhelezi eMpakaneni esigodini saseGedeni Bovu. Ngiyabonga ukuthi nisibukile bafethu. Mina ke bengidlala indima yokuba uMakaSakho mancane wakhe. Ayinoma ke nginikezeke
angazi ukuthi ngayithini lento angingenze yona, kodwa-ke ngiyaqabuka-ke. Ngihlezi ngiyihambela indaba zomabikisi silokho kwakhe. Hayi kuyangimangaza nami. Hayi siyabonga ukuthi nisibukile. Sesazoba khona ku-season 2. Soqhubeka nje silokhu sidlala bafethu nisibuke nje. Siyayijabulela support yenu. Siyabonga. Lo khulumayo umzo mfana kaDludlu ngilapha kwaNongoma endaweni yasoSuthu kwaPhenyana isigodi. Bafowethu kungijabulise kakhulu ukuthi ngikwazi ukuphinde ngidlale emidlalweni obumnandi kakhulu nobonakale abantu bewuthanda ebese kubiza ngoshoka mama lapho ngiyifikela mathupha kusisi Khonzaphi ngadle kobe zamuntu. Ya ngiphinde ngibonakale ngithandana nentokazi usakho A2K nami ke bengibiza nge2K ebakithi kulungileke. Bafowethu isupport yenu inhle kakhulu siyayijabulela kuhle sikubonile lapha yani kwenza nilandela lo msebenzi wethu. Neminye imisebenzi eminingi senike nayilandela kuyajabulisa kakhulu. Indima engidlalile kule series ayi shema ngifuna uqamba ngizizwe ngithokoze kakhulu ukusebenza nabantu abasha. Ngiyabahlonipha nje futhi kakhulu kusukela kusisi uKhonzaphi okuyintokazi ke yangapha uLundi kwaSibisi abebiza ngoXoli. Ya ngiyezwa ukuthi abamhlupha kakhulu kulezi insuku lapha emsebenzini wakhe la sebenza khona. Akunankinga ke nje bafowethu uyeza useason 2 kuzobe kukubi kakhulu futhi nakuona wakhe uShuga Mama. Ya kujabulisile ukusebenza nabo bonke abafowethu ngoba bakhona nabo phara ebesilokho sinabo sibambe kusukela lekudala kusaqalwa ichannel kweze Focus Girl. Sisazoyibamba nje bafowethu niqhubeka nisupporte nize nifike la enifika khona ukulandela umsebenzi wethu ngoba kubonakala ngathi niyawuthanda. Siyabuya bafowethu siyathokoza kakhulu.